Enhlane nasezansi ngiyawabingelela wonke amantungwa akithi nina bakakhaliza bentungwa zacwalwa zakhenzethala kithi ekuphumuleni kunini moklamoka inhloko zamadoda unogwaja umaqube egijima okhalweni usigoba nkopothini kuhle kwenyoni umaqhabule eshingeli iphethu zemifula lokhu umthwalo usobhokweni kwabemukayo inkunzi yakithi usobovula eyamjulu kuqa yamgiba usigoba kumashoshoni umzilikazi kamashobana loyo inkosi yakithi emhlahlandlela Ngikwethu emantungweni namhlanje ngiyawabingelela wonke amantungwa akwethu ngethemba basaphila abakamntungwa kaMbulazi ngiyababingelela nabesilo sakithi kwaDukuza abanguni bakithi abahle ngiyanibingelela nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zayizwa ukulila uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala igwija likamdlaka ligwegwe lijiyeza abasini bengoma ushaka loyo isilo sakithi kwaDukuza ngethemba basaphila bonke abanguni abahle ngisaphila mina emantungweni ngisaphila nina besilo ngisemantungweni namhlanje ngizoxoxa ngomlando eh, isigameko lapho umzilikazi kaMashobana inkosi yakithi emhlahlandlela lapho yabulala khona amakhosi aseyakwandebele nabeqhawe amakhosi eh, omagodongo mahlangu kanye eh, nosibindi Mabhena nabeqhawe inkosi uMagodongo yayibusa uhlangothi lolu olwaziwa ukuthi amanzuza nina besilo uhlangothi lwakwaMahlangu olusebenzisa isibongo sakwaMahlangu nina bezulu eliphezulu kanti inkosi uSibindi yona yayibusa uhlangothi lwaManala okuwuhlangothi olusebenzisa uMabhena njengesibongo nabesilo inkosi uMzilikazi yathi mayisuka ekuphumuleni nabeqhawe umuzi wasekuphumuleni wawakhe lapho sekukhona idolobha lase-Emelo khona namhlanje la kuqala khona umfula ubhalule nabesilo kuyilapho kukhona amanxiwa akithi asekuphumuleni nabesilo inkosi uMzilikazi yagcina ke isukile ke kuleya ndawo yasekuphumuleni kuthiwa yayifike ngo-1825 yagcina ke isukile yaphikelela lapho sekuse Roslyn khona namhlanje ePitoli lapho sekwakhiwa khona inxanxathela yeyitolo eyaziwa ukuthi iWonderboom Junction nina besilo kuleyo ndawo leyo inkosi yakithi uMzilikazi kaMashobana yafike yakha umuzi wayo waseNkungwini wawubizwa ngokuthi kuseNkungwini kusho ukuthi omakhelwane bayo abangabanguni nabesilo kwazise phela kuleziya indawo kwakukhona nabesuthu nina bezulu eliphezulu obukhelwane bayo ababanguni kwakwabantu besizwe esaziwa ngokuthi esamandebele isizwe esisekhona namhlanje kwakubusa amakhosi amabili okuyinkosi uMagodongo yakwaMahlangu kanye nenkosi uSibindi yakwaMabhena kuthiwa yathi mayifika kuleya ndawo inkosi uMzilikazi kaMashobana nina besilo abantu bendawo bayidonsa ngendlebe bathi ingalinge iwahlasele amaNdebele amaNdebele ngoba ayemahle kakhulu lapha kwezamakhathakhatha nabesilo kwezeyintelezi kuthiwa inkosi uMagodongo yayikwazi ukungena nesikhuni sivutha sizibeni iphume naso sisavutha wena owabona inkosi yakwaMazibuko inkosi uKhondlo wena wezulu eliphezulu ngakho ke kwayithatha isikhathi eside inkosi uMzilikazi ukuba ekugcineni igcine iwahlasele lamakhosi kuthiwa yayilokhu nje ihleli nje inkosi uMzilikazi iwadlela amathambo engqondo lamakhosi icabanga ukuthi yayingawabulala kanjani na kuthiwa kwazi kwathi langalimbe inyanga yenkosi uMzilikazi kaMashobana inyanga eyaziwa noma ngithi eyayaziwa ngokuthi umphubane wakwaDlamini oDlamini uhlangothi lwasemazizini kwazise phela oDlamini bahlukahlukaniswe ngezindlu nabesilo kodwa bayinto eyodwa nina bezulu eliphezulu inyanga ke yenkosi uMzilikazi kaMashobana umphubane wakwaDlamini kuthiwa wagugumba walandela inkosi uMagodongo ngenkathi iyoyikhulula endle kuthiwa wathi uma esebonile la yayiyikhululele khona wagugumba wayolanda indle yayo wayithatha ke umphubane lona inyanga yenkosi uMzilikazi wayoyisebenza ngamakhathakhatha akhe naye Ngoba wayeyinyanga naye uMkhubane lona, wayengenye yezinyanga zenkosi uMzilikazi kaMashobana. Kuthiwa ke eseyisebenzile ke leyo ndle yenkosi uMagodongo, kuthiwa phela nya amandla enkosi uMagodongo. Kuthiwa zaqala ke manje ukubonakala ke izimpawu zokuthi ayesephelile ke amandla. Kuthiwa kwase kuthi ke uma ngabe izama ke ungena esizibeni nesikhuni esivutha sivele siyicishele nje isikhuni, nina besilo, lokho kwase kuyimpawu zokuthi asephelile amandla. Kuthiwa kuphelanga ke izinsuku ezingaki, yaphaka impi inkosi yakithi uMzilikazi kaMashobana, yayobulala ke lamakhosi la, amakhosi oMagodongo Mahlangu kanye nenkosi uSibindi, nina bezulu eliphezulu, nina besilo. Yathatha ke isizwe sakwaNdebele, yasifaka ngaphansi kombuso wayo, nina besilo, nina bezulu eliphezulu. Izwe ke lenkosi uMzilikazi kaMashobana lase likhule kakhulu, nina besilo, ngenkathi kufika ke amabhunu oPotgieter, oHendrik Potgieter, okuyibona abayisusa ke eTilansvali, nina besilo. Lase likhule impela, ngoba lalisuka lena koZirast, koMseha, lihambe njalo lize liyofika khona koRoslin, lihambe njalo lize liyovinjwa umfula Igwa, nina besilo, Igwa, iVaal River, nina besilo, nina bezulu eliphezulu. Inkosi uMzilikazi ke yagcina ke ihlaselwe ngamabhunu, njengoba esazi, nina besilo, amabhunu ayeholwa uHendrik Potgieter kanye nomngani wakhe uGerrit Mbarisi. Kusho ukuthi amabhunu kuyaqoqa zonke izitha zenkosi uMzilikazi kaMashobana, oHosi Moletsane, abawurutsi kanye nazo zonke nje izitha, amaGriqua, amaKorana, bahlanganyela inkosi yakithi endinaneni, bayihlasela, yagcina ke isukile ke, ithuthile ke eTransvaal. Bashisa ke nomuzi wayo ke wasegabeni, igabeni lakithi elimagabelo omhlophe. Yagcina ke isukile. Kusukeni kwayo ke, nina besilo, inkosi uMzilikazi kaMashobana kuleya ndawo ke yakwaNdebele yayisibuthe nebutho, ibutho ke elalaziwa ukuthi yimpangele, induna yalo kwakunguMveleleni wakwaMahlango, nina besilo. Kwathi mase kuhanjwa ke, nina besilo, sekuphikelelwe lena, njengoba sazi ukuthi kwagcina kuweliwe, kwaphikelelwa lena kwaMthwakazi, ibutho ke leyimpangela elalande zona izinsizwa zakwaNdebele. UMveleleni lona wayengwakwamahlangu naye, nina besilo. Kusho ukuthi izinsizwa ezazikulelo butho kwakungomahlangu, oMabhena, oMtsweni kanye nabanye, nina besilo, osikhosana, oJali kaNyandeni, kanye nabanye, nina bezulu eliphezulu. Izibongo lezi esiyithola lapho esifundazweni sakwa sasempumalanga endaweni yakwaNdebele. Ngenkathi sekuhanjwa ke, nina besilo, leli butho leli, kusho ukuthi laba kanye nalolu hlangothi lolu, ingxenye lena eyaholwa uNdunankulu uGundane Kumitha, okuyingxenye ke yafika yakha umuzi waseGibixhegu, okuwumuzi wagcina ke ushisiwe, ushiswe ke iyona ke inkosi uMzilikazi kaMashobana, nina besilo. Ibutho leli, nina besilo, kuthiwa ke ingxenye yalo inkulu yagcina ke ibalekile lena kwaMthwakazi, yawela ingulukudela, yaphindela kwaNdebele, nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa uMveleleni lona wayesezwe ngandlebenye ukuthi ke inkosi uMzilikazi kaMashobana yayimhlelela ukumsoconga, nina bezulu eliphezulu. Kuthiwa ke wathatha ingxenye enkulu, wabaleka, waphindela kwelakubo kwaNdebele. Uhamba nje kanti ke usezele ke, usezele ke indodana uSivalo. USivalo ke naye ke waba ngomunye weyinduna zakhona kwaMthwakazi. Yena wavelela kakhulu, wagqama kakhulu ngesikhathi senkosi uLobhengula, inkosi okuyiyona eyakha umuzi wakwaBulawayo osuyidolobha namhlanje, nina besilo. Ake ngimeke lapho, nina besilo. Baphile abakaMbomboshe omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, umashikizela ashiya impi yakhe, ukuvevane lukaphunga nomagebe, uvevane lumabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta liyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. USivalo, nina besilo, kwaqanjwa ngaye indawo yakwaSivalo, nina besilo. Enye yeyinduna lena, nina besilo. Kwathi ke ngenkathi ke ubukhosi bakithi kwaMthwakazi sekudliwe izwe lakithi kwaMthwakazi, selidliwe ngamangisi. Enye induna lezi ezaphikelela kwaBulawayo zayothungela isigodlo sakwaBulawayo, isigodlo senkosi uLobhengula, nina beSilo. Sisazobuye sixoxe-ke nangakho lokho ngokuzayo, nina beSilo. Baphile abeSilo.